Dad. Morning, Mom. Morning, baby. Yeah, Dad. Mom, you didn't answer my greeting. Yini nje good ngalolu suku la namhlanje? Oh, Ma, how can you say that? Ngoba ontanga bakho bavuka emzini yabo. Kumanje bayapakisha bazovakashela ogogo beingane nabazukulu. Wena namhlanje usavuka la ekhaya ama weekend wonke kuyashadwa ngapha nangapha. Sama Africans phela thina sisi. Kusegazini nje ukuthi umuntu wesifazane akayilutho uma enganandoda. Umuntu wesifazane ongangawo onganandoda uyafana nje nevaze enganayo imbali. Ikubhoko londo nje empty. Oh, well, Mom, I'm going back to bed. I will find a husband when the time is right. Hey, kodwa la ekhaya. Nawe khambula ungilekeleli. Amadoda aqotha ayabalekelela abafazi bawo uma bekhuluma. Lalela awuliboni wena utalatiye usuke wasifaka kulona. Uzama ukuloku uhamba ufunela lengane indoda. Uzothini mangabe uthohle lengane inawo maqondana wayo. Ithuli nje yakubuka. Hayi awuyeke lento nkosikazi man. Iyeke man. Hayi. Oh. Ngikhuluma indaba yama imaginary boyfriend. Mhlawumbe unayo indoda. Fana nama celebrities ase South Africa hlale sisabisa ukuthi ana mamillion. Kodwa umuntu umesefile sekudonate thina futhi ukuthi ayongcwatshwa. Ngoba yasindi nje ayikho. Wakhambule. Cha phela musukudle ngathi inkomo ezohlatshwa. Suyabofela nje. Ngingazi mhlawumbe. Uthi nje inhliziyo yami ibhlungu. Yini kwenze njalo? Yini kanti mina kibe ngiphathe kabi nje enhliziyweni ngaphandle kwaSindi. Hawu makhelwane kahle. Hayi. Kahle. Uyazi abantu abanomqondo ophusile bacabanga izinto ezisana phambili makhelwane. Bacabanga ngemali, ukudla, ukukhokhela amabhili, hayi lento yakho. Fanele phela Gwinet ukhulume kanjalo ngoba nakho uNkulunkulu engakubusisanga ngengane yentombazane. Awuunderstand ubhlungu engibona mina nje obusinde guga nje gugele ekhaya. Usindi useze wamila ama stretch marks ehlele ekhaya enganamkhonyane enganangane. Kulula kuwena ukuthi usho kanjalo. Usindi kumele ashade gugele ekhaya manje usindisiwe. Yazi makhelwane ihlukana nengane. Yekela uSindi aphume azibonele abantu besilisa njengazo zonke ezinye izingane. Umshado uzowuthola mekufanele. Uzomthola phi ngoba bonke abafana bakhona barikhiwe. Yini ukurikwa manje? Ukudliswa badlisiwe bonke labafana. Uka. Hayi kahle wena. Yazi ngicabanga nezinto ezingathi shu uyazizwa lo bengisebhenki. Mhlamba kokayi ngakho. Ngiyokhokhela amabhili ngithunywe umfana wami lokuthisha. Hayi ngifika lapha na. Uthi ungena nje egedini la lapha ya. Ngathi bonke bazalwa umama wethu. Kusukela ku security uyangibingelela ngibuza impilo ungikhombisa indlela. Bengifika ngaphakathi ngithola ungqwazi lensizwe. Into asukile phansi emhlabathini. Uyezwa maki? Kuvule wagedlesela amadolo namina ngathi kube kusemusha bakela. Njoba seliyashona nje usabuka amadoda ukubona ungazi ukuthi ayakufuna. Njoba usufana nembali ebunile nje eshiswe yilanga. Awugade into ekhuluma nami ungakhulumi noma kanjani nami. Ngeke ngibuze ngesikhathi. Ngisuke ngizokwenzani la kwakho empeleni? Indlela odelela ngayo. Uba nomunye okuthandayo nje la endaweni ongakubekezelela ukuthi azovakashela wena. Ayikho enye into ekulethayo ngaphandle kokudla njalo nje mufikile uyamamfusa. Mufikile uyamamfusa. Angivele ngihambe ngoba ngizoze ngilahlekelwe isineke. Ngize isandla sisheshayo mina umthetho wami. Silula kabi isandla sami. Uba sisheshe mhlambe ngabe unayo impathe emadodeni nawe ngabe unendoda yakho njengami. Ungenza ukuthi wami Rika nawe njengoba usho. Ubungeke ukujabulele kodwa ukuthi ngiunikeze i-address yalapha uzokwazi phela ukuthi uthathe ingane yakho ihambise uyiphelezele uvula i-account. Mhlawumbe ngasalithole khona ubambo ngoba nawe ngathi kuntswempu la ngakene emadodeni. Cha ngisho ngathi uSindi usayidinga kanjani indoda kodwa aye ebank. Mekuthi wayedalela ukuthi ubambo lwakho lwasebank ngamane kube ibank manager noma kube umuntu ovulisana ama investment account ayothela laba abagqoka iuniform abasebenza ebank ababala imali zaSASSA. Ngeke nje ngidlale ngengane yami. Wakhambule.